Yes inohlonze TV inethulela uhlelo Sikhangenkezo TV Show ulethulelwa umzothule Shembe DJ Bonya no BGK Mbuyisa isinga sikaNodumo ezomdabu amasiko nobuciko ngena ku-YouTube njengamanje uklike ulike Yes inohlonze TV akangibingelele mbuke lapha ekhaya kwazi nohlonze TV gama lohlelo Sikhangenkezo TV Show gama lami umzothula ngalakhe sabathu wasman DJ Bonya sizohlengina zonke insizwa eningizimu Afrika umfakazi kobudilakha lamasoka into abadotshele empahleni umphezemane umama omkhulu kusigaxa sibhodo ngaphathwa ngaphezulu uthini negulikana ngoba zonke intombi zilikundile hande manje nciji mamba nciji umshololo untombi zimbili engekanqatho engiyaseklamoti anobone namajuba amabili shengoma phathwa ntaba ezulu unomakofu umkhono oduke nebindi ngithumile lapho wafa mina angihambi ngedwa khona insizwa hlezi sinayo khona lapha ohlelweni gama lakhe uBTK umfowabo noma kanjani ngikubingelele nami lapho mbukele camp wethu ukhamba kahle sibona ukuthi izinto ngabe zimnandi noma ngabe kunje nomfana kalahlobo lapho nqila uthole ehlanze zamamba zamkhoza zimthele ufuna ehlanze zimomvula yedlula mthatha edlulela phambili mina ke ngisinqe sikanodona isigcobo sikashwami into amandiyela amasulumani kuthiwa ngena lo side iphuma lo side ungibona sethi tshela wena umfulo omkhulu waselimpopo lapho lathi chineke ngisho ngathi ikhekhe lebirthday yahlefula abathanda umnikazi ohambayo uyayibonela nawe ukuthi wenza kanjani ngaqhamuka phansi lena mina kwesabiyela ofasimba la kusuka khona igama ngubonkosi isibongo sambuyisa bukeli akuba mnandi awulalele la uze nazi izinto ezimnandi ubone ukuthi sikuphatheleni kwezinohlonze TV la sikhona sike sikubamba kamnandi sithi Sikhangenkezo welele mama we ma welele mama we welele mama we isikhumbe sehlula beshuki ekseni we bavele bazela balala we awelele mama we isikhumbe sehlula abashuki mfowethu uthatha blendo uthi isikhumbe sehlula abashuki hayi ingqinamba nje ngathi sengidlule kuzona mfowethu eziningi yabo sengidlule kuzona kodwa ngakwazi ukuthi nje ngikwazi uphumelele ngiphokophele hayi impela shuthi sebehluleke bekushuka awushuke ungibona nje kumqemane baba namhlanje mbukele ekhaya sikuphathele umculo omnandi kakhulu sikuphathele khona umculo ohlanganise zonke izinto njengoba suke sisho kuwena sithi uma ngabe ukwazi ukuthi ubuka lana sinohlonze TV ila ukwazi khona ukuthi wethula ama-artist namanye ama-artist namanye eze akwazi azozethula asho namhlanje siphethe insizwe lana u-Ayanda M la izobe iphethe khona umculo ohlanganisa afro pop uhlanganise zonke izinto cwaninga kwabekwa kahle njengoba isho insizwe ukuthi isikhumba sehlula abashuki le ngakubo beyishuka ke abazi baze beyishuka amadlebe baba njengoba u-Ayanda M uma ufika la mculo noba nguChase mina Chase yaba u-Ayanda M uqhamuka u-Ayanda M isibongo negama kahle u-M nje sibona no maphumulo kubunenda engonyameni wazalelwa khona ngonyameni ngazalelwa khona esigodini sasevisini ngenyawo 27 Yes inohlonze igama leli lithi Chase liqhamuka kuphi hayi igama engisuke nalo nje igama engayiqamba mina ngokuhlanganisa nje ngiphanda yabo kwa ukuthi igama eselivela lapho kahle ukuthi khona lento le ngiyilandelayo le nginofuqufuqu uqozi lokuthi ngiyiphokophelise yabo kwazi kwavela igama uChase ngisho kanjalo yazi ukuthi ngeke ngathi mangabe nguzwe indaba uthi uChase ngatshela ukuthi mhlambe not uChase lo ukuchase something ngokuhubha something kanjalo mhlawumbe uShaze wemoto ngiyacela ukuthi ufuqufuqu noShaze wemoto kama yena mfowethu la endimeni hlobo lomculo lo culayo afropop tribal afropop afropop tribal afropop ungena kanjani khona ngumuntu othanda isinto njengoba kuyi-afropop tribal izinto nje ezihlanganisa nje isintu nje yabo imvelaphi kahle isintu sikuwena into engikhule nayo nje impela kunjalo mhlawumbe uqala nini-ke ukungena la endimeni ukuthi no yazi nje manje ngokuthanda kwami isintu angidecide ukucula yini yenza ukuthi ungaculanga umaskande ungaculanga mhlawumbe isicathamiya ungaculanga mhlawumbe omunye umculo kodwa uhlanganisa isintu why decide i-afropop ngathini into engizwayo engiphila ngaphakathi kumina na umaskande mekuthiwa ngiyeza ukuthi hayi nginohlozi nje lokuthi ngiwushaye ngempela ngawushaya yabo usemagxeni kwena into kumina nje egazini uqala nini ukucula
Akusukele primary. Kusukele primary esikoleni kusuka nje ngize ngizophuma kuze kuzoba imanje. Usuqedile esikoleni? Sengaphuma esikoleni. Oh, usho manje kumculo wakho lana usunama ama-CD amacwecwe angakamangaka manje. Anginawo amacwecwe ukhona umusic wami otholakalayo ku-SoundCloud. Ku-SoundCloud wava decide ukuthi ufake why wenza njani? Ukuthi manje intsha manje sisebenzisa manje amafoni kakhulu akusekho ukuthi udayise ama-CD emgaqweni abantu sebesebenzisa ama-USB yabo kanjalo akusekho ukuthi fanele lo uhamba ngale ndlela le ama-CD yabo sekulula manje ngoba abantu sebevele bathenga idatha bangene kula kukhona ku-website kubonakala ukuthi khamba njani. Mhlawumbe ingoma zakho okwazi ukuthi mangabe uyifaka lapha yini le noqala uma ngabe ingoma yakho uzolokhuza uzoyikhompoza yini enisuke ifikile kuwena? Ingaphakathi lento ngiyayiphila into engazalwa nayo yabo uvela usuke nje hayi kuyafika nje kumina ingoma nje ngithathe ngihambe ngiyoyifaka e-studio siqophe kahle iphume kanjalo uyilungise kahle. Uke wathi ungena lana wangena ngokuthi ukhuluma ngesikhumbe sehlula abashuki yonke into uza nayo kamnandi ophethe lapha wabibiza ngesikhumbe sehlula abashuki? Ingqinamba esengadlula kuzona nje ngakwazi ukuthi uyinqobe yabo. Awujaje ingqinamba yodwa ungangithethe walo uma ngane yakho usuthi ingqinamba le awujaje ingqinamba yodwa edlula kuyo. Kuningi. Ubukela khayisho kanjalo lapha ke insizwa ngempela ithi kuningi esikwazi ukuthi idlule khona kuzingqinamba ingakho uyibiza ngesikhumba sehlula abashuki uma ngabe ngempela usudedela umculo wakho. Baba mangabe sifuna ukubuza la umculweni wakho ukuthi njengoba usuyibiza kanjena njengoba usukuthi hayi ngisikhumba ngokubuka ingqinamba ikhona ningoma oke wayicomposer about ingqinamba zakho? Isikhona. Ihamba kanjani uma ungixoxela ngayithi? Inzima kakhulu. Inzima kakhulu. Ngizwa kahle baba uma ngabe kanje. So ke uma ngabe siza la ekutheni umuntu ufuna ukuthola manje umculo wakho ufuna ukuthola wena ukuthi ukuthola kanjani wena ukuze ukwazi ukuthi uvelele ukwazi ukuthi ufike kuyena kwenzeka kanjani? Ngikhona ku Facebook khona ipage lami la Facebook Chase SA, ngikhona ku Instagram Chase RSA, ngikhona ku Twitter Chase ibulala lengonyama. Kubulala lengonyama? Masubulala ingonyama manje sekwenza njani ubulala? Hayi yilo nto ngathini slogan nje yabo. Hayi ulengonyama esikhona manje phethe bayizobe bese ngifuna ukwazi ukuthi RSA labo ngizele ukuthi ngwase South Africa. Ngwase South Africa. Yindaba wafuna mangase kuthiwa aphuma ngaphandle kwelinye izwe? Ngiyayiqatsha ngokuzwe. Uyayiqatsha ngokuzwe bakho? Ngiyayiqatsha kakhulu. Kukhona ingoma yakhe esingase sidlale manje la ukhuluma khona ngamabele. Uthini ngamabele? Ngithi akugaya amabele kaZulu abantu babuyele nje esitweni sabo bayiqatshe nje ngemvelaphi yabo. Abo bangawalahla amasiko wakwawona lamasiko abawalandelayo amasiko abantu nabo abalandela amasiko abo. Kuhle ukuthi abantu bahlale emasikweni abo bangawayeki. Uma ngase kuthiwa kube kukhamba njengamanje Sikhangenkezo uma ngase kube kukhamba la lamabele uyafika kulona? Ngikhabule nje kancane. Khabule kancane. Bephansi nje usiko. Usiko lo. Usiko. Baba awusho mhlambe uthini kuma artist amanye khona la ngaphandle anasi isifiso sokungena la ku Afro pop tribal njengoba kadusho abambeke kanzima ayale kodwa izinto asenze kahle. Mhlawumbe ngathini yakho isaluleko usibhekise kubona? Mina ngakusho nje ukuthi umuntu mezizwe ukuthi unalo ubizo lokuthi afike angene la endimeni yozumculo angangeneli futhi ukuthi umculo wenzela imali awenze ngothando mawukuthi siyafika isikhathi sokuthi athola imali oyithola imali kodwa ukuthi enzele ukuthi awujaha imali hayi imali cha ukwenzela nje kujabulisa abantu nawe nje uyiphilise ngalento lo yithandayo. Mfowethu sike sabona sihlaselwa izinto ekakhulukazi la KZN sike sabona sihlaselwa zimvula sihlaselwa izo zonke ikhukhula kwenzeka yonke into kuwena kuloko? Kubi kakhulu ngoba futhi mama ngithatha ukubhekisisa ngazi ukuthi hayi into enganakiwe nje sabuka nje kodwa kufanele kunakwe ngempela kufanele kunakwe. Kuwena njenga-artist kukanjani kufika muphi umuzwa kuwena njenga-artist mawubona abantu obaculelayo benza kanjena mhlambe ubona ukuthi umculo wakho affecteka kanjani wena? Uya-affecteka ngoba nendawo eningi isavaliwe asikwazi ukuthi sihambe sekuma-event
kusho ukuthi abantu ekufanele ngabe bayinakile lento le abayinakile. Ama-event asaqhamuki sithi kudlule lento le ye-COVID. Yabo siney'nkinga zokuthi sithole amagigi kanjalo nama-shows akasenzeki yabo khona nje okulekho kukhona nje kwi-system ngesimo sesikhona. Ngesimo esikhona. Mfowethu baba uma ngabe sesiphuma awuvalelise kumbukele ekhaya umtshela ukuthi yini oyifisayo ngoba lana mabe ukhona umbukele ekhaya kukhona lana ipromoter kukhona umuntu ongasakwazi ukufakela uxhaso kukhona umuntu ozokwazi ukwenzela zonke izinto ezimnandi akunikeze mhlawumbe zonke izinto ezidinga awukhulume naye njengamanje. Mina ngiyacela nje ukuthi abantu bangilandele ngikhona ku-Facebook njengoba ngishilo Chase SA page lami la Facebook, Instagram Chase RSA, Twitter Chase ibulala lengonyama. Then umuntu mhlawumbe ofisa ukuthi sikhulume naye usengakhuluma nami ngikhona nje. Inamba yakho awufuna ukuyisho? Hayi inamba ikhona 07149473009. Inamba yama WhatsApp ngiyafoneleka kuyona ngiyatholakala na WhatsApp. Ingoba sophuma ngathini? Amabele kaZulu. Mabele kaZulu. Bukele ekhaya kumnandi kakhulu ngempela makunjena sihle nayo insizwa lana uChase isho kanjalo ithi noma ngabe kwenzakalana empilweni yakho zama ukuthi uChase wena lapha na ke iphupho lakho ukuze zonke izinto zakho uzokwazi ukubona ukuthi ngabe khamba kanjani bese nikwazi ukubuyela esintwini sakithi sakwaZulu la nizokwazi khona ukuthi ngempela nidle lokho kufanele ukuthi mani ukudle manidla amabele niwadle kahle amabele nihloniphe omunye umuntu ukuze zonke izinto zibe mnandi la kwesikhangenkezo la sikhona sithi ezinohlonze TV sikuthatha ngothando lwestudio intasi yenza kanje subscribe okwazi ukuthi usithinde nawe uze nawe la ngaphambili sikubona ukuthi ngabe kamalani sikuthanda thina ngothando lwestudio kwindawo ngithi kuwena nawe futhi kamnandi.